Wakhombisa obukhulu ubuntu nothando abalandeli kumculi waseThekwini odumile. Buko lesitethu Uhle TV ngiyakubingelela noma uyaqala ungena ku-YouTube channel ethi siyacela wenze ulungile uncofoza subscribe button ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba sikuphathele lona udaba ke oluthinta ke loyo ongumculi waseThekwini odumile uMusicaholic. Lolu daba ke luza emveni kokuba kube nezindaba ezingezinhle ethe zathulwa ke umrapper waseThekwini odumile uZakwe, lapho khona iqinisekisa ukuthi ke kube nomshophi noma ke isehlo esingesihle ke sithe sehlela ke umculi uMusicaholic, lapho khona ke uZakwe bese eqinisekisa khona ukuthi uzakwabo akanye naye endimeni uMusicaholic kube nomshophi othe wavela kubo, lapho khona ke indlu ingqongqiswa umlilo kwangasala lutho. Kanti ke babe sebenxusa ke uZakwe ukuthi kunanoma ubani kubalandeli nabathandi bomculo kaMusicaholic bayacela ukuthi ke alekelele noma ke aphose itshe esivivaneni ukuze bakwazi ukuthola amandla okubuyisela isimo kwesijwayelekile. Buko lesithi Uhle TV siyacela noma khona ke ongakwazi uthulekelele ngakho ubheke imininingwane kwi-page likaZakwe, wakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel ethi Sithile, sibonane ngokuzayo.